Kabatho. nangensebenzo yami. Le ka tshebetso ya. Makuthiwa ngikutshele ngiyakutshela. Ha ba re go jwetsa ke a o jwetsa. Baba, Tata. angikupina ungazi. A o nkitse again. Ngiyaqala ukubona. Usukaphi? O tswa kae? Ngifuna ukuthi wonke umuntu ezwe. Ke batla motho mo le mong a utlwe. Baba, is the first time sir. Ke la nhlawula mona. Awungazi. A o nkitse. Awazi ukhulume nami. Seng ke buile mona. Mamela ke baba. Mamela ntate. Mina ngizokutshela ngqo. Ke tlo o jwetsa hantle tje. Umprofeti is not a fake. I'm your fake. A se nna fake. Number one. First of all, Uma ngihlezi phansi, when I'm sitting down, ngithathwa ngisiwa endaweni. I'm taken to a place. Ngibona kubhalwa emoyeni. I see written on air, Kubhalwa indawo ethi kwaMaphumulo. a place called Uyazi Kwamaphumo. kanjani? How do you know the place? Usekhaya baba. Angikutshelwa yini? Yebo. I'm the one who's telling Awazi you. ungitshela ngithi. You've never told me. Awazi ungitshela. You've never told me. Utshelwa yini? I'm the one telling you. Kunento eyenzakala kwaMaphumulo. Something happened Kwamaphumo Ofuna ukuthi ngiyisolve kuwena. that I must solve it by you Manje, right now. not tomorrow. Amen. Uzokhona. Listen La carefully. khona izinto There are some things engeke ngizisho. that I'm not going to Edinga say ukuthi ngiyisebenze. that I need to work Ngoba on. angisizi ukutshela umuntu. It's no use to tell a person. The Kodwa prophet, mina ngizokusiza baba. I'm going to help you. And ngifuna ukufaka mahhala esifuthweni sami. I want to put you in my steam for food. Ngifuna manje. I want right now. Uze benkozo le. You came to the Uze service benkozo. You came Ngoba to uyibona this- television. that you see on TV. Ngifuna usithole lesiswasho eso. I want you to get this material. Lesiswasho This material esotholakala Saturday. that is going to be found Ngifuna on uhamba Saturday. usiphethe ngezandla. You must go home But holding it. ngoba manje Right now, ingelosi ithi angikufake esifuthweni. my angel said I must put you in this. I don't want Ngifuna money. ubuye wena uzobona. I want you to Ngoba come. kuzovuleka into zakho. Your things will open. Into zakho ngibona zivalekile. I see your things Ngibona are imali blocked. ayikho. There's no money. Ngibona inhlupheko iyaqala I inhlupheko. see suffering beginning. Sebenza bona. Sebenza more. Sebenza bona. Sebenza more. Moya baba sebenza. Moya ntate sebenza. Moya baba sebenza. Moya ntate Mina sebenza. ngumprofeti. I'm the prophet. Awukwazi ungitshela ukuthi uhlala kuMaphumulo ngakithi. You never told me I'm that you telling were at the Mapomolos. Okay. Kelebo. Abongela esifuthweni ngizofaka mahhala. Kena sifutho kugenya mahalo. Ngeke ngikhokhise abongela esifuthweni. That's all. Awupheze ungena esifuthweni Awufeza uzofika ukungena kimi. esifutho. Ngoba ngeke ngikusebenze kunje awukho right.